Hey yo Mzansi, I got another one for you. I've got another breakup. Mzansi abantu bayakhala bathi King Ginger siyacela mfethu. Ungalali sicela ushutha ama night shift ke manje ke. Masiphuma emsebenzini sihlukane nabantu bethu because thina sisebenza late nabo babuya late and sifuna ukubagabha late and banokusigoqa late. But today akekho umuntu ozoba late ngoba bathi inkosi uKing Ginger, he's never early and he's never late. He's always on time for people to break up. Today is another day, another dollar, another breakup. And I will definitely make sure that ngiphezu kwayo. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyo, Bampolulu, Stars. Welcome to Albisato Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to njengoba sengishilo ke bafethu sithi ngimdonsa my brother kube uyosichaza nje yami sakela ngabo baba. Cream to la cream. Baba wami. Hamba kanjani? Awuyalazi udaba. Ngiyazi mfethu even last week mfethu bekufanele shoot, bekufanele usondele noma amazi kodwa kwasho ukuthi nabambeka lapho nalapho kwakhona lokho kugejana. So ngicela ungazise mfethu ukuthi kulokho ke umwine kanjani njengoba ukwazile ukuthi ufike naye. No, hayi ngifike ngamgoqa ngamtshela kune interview yabo. Sure. Ngoba naku mfethu ngifuna sipane ke naye abone ukuthi ke kunzima kanjani ukhipha mfethu ucash. Yabona mina. Ngiyabonga bhuti wami. Sepasini manje. Yeah, ngiyambona uhleli kahle lapha ni welcome uzomkhipha kungekudala. So my brother, take me in. Tell us your name and usitshela nanokuthi wena nomamazini bangani wayesufuna ukuhlukana naye. Alright ke ayigama blessing ke bafethu. Enginenkinga ke cream mfethu. Imama ke bese liphuza kakhulu. Ithi ngishayise esipanini ke akekho mama. Ufika ngabo 12 uzogogotela mina ke mfethu endlini yami la rent akhona mina mfethu. Iphuza kakhulu mama mfethu. Manje wena mawuqala ukujola naye ubungamboni ukuthi uphuza kakhulu. Hayi bengaphuzi ngaleyo ndlela mfethu. Bengaphuzi ngaleyo ndlela. Mhlawumbe bekangigoqa nje bekangibhayizisa ke mfethu. Ngoba manje uyabushaya ke mfethu. Ebuhlaba ne? Hayi uyabuhlaba mfethu. So yini niba nezingxabano yini mhlawumbe ukuthi usephuzile le kwenza ukuthi uze mhlawumbe usufuna ukuhlukana naye ngoba ngiyakuzwa mfethu kade usho nalapho ubhalile mfethu ukuthi uba nezinkingi uthola ukuthi sometimes kuba nokunyuseleka kwamazwi endlini ngoba umuntu usuke seshibizile nani wena uphuza wena my brother. No ngiyaphuza mfethu kodwa ngiphuza ngetiming mfethu yabo. Yena uphuza every day mfethu alikhe lamahali. Alikhe lamahali bese xabana njalo abuya ngitsheleke mfethu ude ubani ongcono kunami mfethu ngimthengela iCase ke manje. Yabo lo bekimthengela ke eqaleni ke mfethu. Manje ngathi siyajola ke umama mfethu angisazi mfethu. Yazi awuthami ngizokutshela nje iqiniso mfethu yabona futhi mayikushubela kanje. Ey kuyinkinga. But mfethu uthi mawukhuluma noma ngithi mangikubheka unokungikhumbuza enye out yami abathi uShemza. Don't do it by Shemza. Enye out yami yasedubana noma uringa. And le out mfethu two Shems akazwani naye noDoti akazwani namasimbu Shems uyayibona le nto le. So the way mfethu osho ngakhona ukuthi imama zimfethu lenza mfethu izinto ongayi understand. Ya uShemza naye ngiyazi akayithanda izinto ebheke eceleni. So bhuti wami wena ke njengoba usuthi awusamfuna umamazi usuyitholile enye intombi. Cha lutho bese ngisafuna ukudila ke ngami ngeqalayo ngoba ingihlukumezile ke le mama mfethu. Ngisafuna ukuyithola mfethu eish. Uthi ukuhila mfethu ingihethile ke le mama mfethu. Hey ayikho into engamenzeli yona ku mama mfethu. Ngimenzela yonke into ke mfethu kumanje ugqoke mina. Sure. Yabo. Une allowance yakhe monthly allowance ke mfethu. Kuba imali mhlawumbe bhuti mangabuzo 500. Mfethu 1000 mfethu. Akufani mfethu 1000. Bhadala irent ngithenga negross. Ayi 1000 kukhulu. Mfethu. Ungaliphiwa ubani? Ungaliphiwa ubani? Sina siyamajita siwaphiwa ubani ama 1000. Kumele siyofukuza baba. Kumele siyofukuza. Sifukuzele ukupha. Hawu mfethu. Wekuseni show good morning mfethu abangapheli. Ngapha yena uququdana noBhiya. Ilanga lonke.
awusamfuni angisamfuni mfethu hayi so awukabi naye enye intombi cha lutho baba so ngina ama-options awu-2 njengoba sesifike naye une-option yokuthi sibuyele naye ngebhasi njengoba sinilethe ngebhasi or yena simnike u-50 rand angena iteksi abuyele emuva yabona mnganami leyo ke mfethu singamnika noma 100 mfethu abuyele emuva ke mnganami hayi sengi-right ngaye ke yabo ne hayi ngisho cream sengi-right mfethu kuzwile I'm sure uyangizwa ke ngiyakuzwa hlukumezekile ke bro ngiyakuzwa hlukumezile lengane ngiyakuzwa yabo manje i-nickname yakho sekuzoba uShemza Shams yabo nje mfethu wonke amantombazane acabanga ukuthi azozala kuwena mana don't do it to Shemza. Don't mess with me. Don't mess with him. Welcome. My brother sekhulumile mfethu akafune kumeswe kuye. Don't mess with my brother. Mlande lo. So mnika u50 uthe malini? Noma 100 ke mfethu ngoba ngiyazi uzofuna ukuyoshaya 2 ke lapho. Ehlisa stress ngoba ngimfunda sendlini ke mfethu. Showcase. Ngimfunda sendlini. Awusukhulumile lapho. Oh nangi. Hey laba nina nivele nikotele nje ebhasini lami. Hayi usho mfethu uthi amlahla ngiyamlahla. Ngiyamlahla bro. Lamanje ngifike ngacingana naye ngamsolplakile ku manje. Oh ushushu. Oh ushushu bese. Awushushu. Hayi. Yini nokwenza imoto lena akasayifisile. Lo uplakile bese uzamuyifihla. Sister. Njani? Shabina. Siyaphilini kuyabanda Ngiyabanda ngapha ngikhathele. Ukhathele ne? Ngobani igama sisi? Ubuhle. So ubuhle ngihleli nana my brother. La niyasichazela ngawe the way inthandana kahle ngakhona, not the way umphethe kahle ngakhona. Wena ungathi yini oyithandayo ngaye ekujabulisayo? My fireman. Ngithanda ngoba sithanda sami yonke into yangenzela uyabanakekela abantwana. Umlilo. Nasempeteni urathi ukudla ayikho into angishodisa ngayo endlini. Mara inkinga nje anginika yona. Hlezi asemagigini. Umuntu nokuphuma. Hlezi asemagigini, sometimes akafuna ukuhamba nami mangithi ngihambe naye emagigini. Nizomsho ukuthi naye allowance yakho wena hlala endlini njengomfazi. So wena njengomfazi kule allowance oyitholayo uye wenzeni ngayo? Ngiyathenga igroza, ngizithengele nesiphuzo ngiphume nabangani bami. Nakya. Baba konke ubhuti into afuna ukutshela yona uma fireman ne? Fire. Burn it. So my brother. Burn it. Webuhle. Hayi man sekufike la sengi-right khona ngimameza. Ngisacela mfethu uzama ukubheka omunye umuntu mfethu ngi-right ke mina ngawe mama. Ngizamile ke mama. Lento yakho ukuthi ngifike endlini ngithola ungekho mama. Kumele ngithenga ama take away. Ngibuye emsebenzini ke mama. Ngisebenzela wena la. Berenta mina mama. Hlala ungekho ke mama. Hayi ngeke ngikhathaleke wena mama. Yes. Akuyafana mos fireman uhlezi ungekho endlini. Uhlezi ungekho. So le nto nayo kwenza ukuthi hlezi ngiyi1 abantwana babekhansi bakugogo. Hlala ngiyi1 so ngcono nami ngiziphumele ngihlala nabangani bami siziphuzele. Yini engakwenzeli yona bethu? Ngiyayithola yonke into kubo. So akasakuthandi ngitshela phela ukuthi asamthanda. No angisamfuna ngisamthanda nasendlini ke mama. Akasakufuni kanjani? Hayi lo. Akasakufuni kanjani uthi? Akasangifuni. Yebo. Hayibo. Sister. Helile sis. Soze. Sister ukana ukubhiya. Soze. Baba ngitseni kanje? Obushaya manje? Yebo. Oh. Hey. Angiright mama ngisakufuni mama. Soze ukubona fireman. Never. Kanjani? Never wami maqondana wami. Ngenkani inpho? Yebo. Hayi. Yebo. Hayi. Nango umuntu. I never what? Hlukana nami. Mara kasakufuni. Ngisakufuni. Nasendlini ngisakufuni. Uzongifuna. Ungasavakasha. Hayibo. Uzongifuna ngcono uphume wena endlini uzoyibhadalela leyo flat. Alright ke we my king. Sure. Into engizoyenza mfethu ngizothatha ifurniture yami ke ngimshiye nendlu ke. Hayibo. Shatenini. Yethu. Sina 5 years sihlala sonke endlini eyi1. So uzungitshela lokho ngitshela kona. Uthengeni lapho. Uthengeni. Ngabe imali yakho iphelela lapho kaGogubani. Yeah. Hayi ngiright now mama ngisakufuni nje mfethu ngigrand. Sister musilokhu umphikisa. Because uyamkwatisa ufireman. Hayi, usho
quarter 2 minutes uzoba seka right. Nini? Manje after a few minutes. Angeke mama. Awuyabona njalo Shamsa kungangenzi. Cha mfethu. Yabo kule 5 years mfethu ngizamile ke mnganami mfethu kubekezela. Yani ungenzi isilima njalo uthi uzohlukana naye la. Lutho. Bese niphinde niyaqhubeka futhi. Lutho ke mnganami. Lutho kulutho. We iphone yami. Hey. Delete ngisho nenamba yakho. Angisafuni nix mfethu sezongihlanganisa nawe ke mama. Noma ungayidelete uyayazi ngekhanda musu uzongifona. Kahle khohlwa ke mama. And enye into siswami engifuna ukutshela yona uma ibrother uthe asisabuyeli nawe ngaleli bus enifike ngale emuva wena sokunika u50 rand uyogibela itaxi eBree. Yeah. Nkosi yami. Or sokushiya la ipaki. Azokushiya la park straight. Uyangihlolela. Umhlole lo ngitshela yona. Cha mama siyakushiya ke. Yeah la. Ngcono bashiye bambi nami. Kushiya ibosamba nawe sibizwa ngawe sibizwe uwe. Yazo crippets ngcono simniye noma 100 yabo. Adlule lapha. Intombi yakho sini ku100. Ngifuna adlule kagogo ke mfethu ayokhipha istress. Indaba unokhipha lo 50. Ngifuna ukukhipha into zakhe endlini ke mfethu yabona. Phela ungabe umedela ngomunye u50 mina imali engiyikhiphayo la umuntu uthi mina ngayenzi lento mfethu. mina simnika u50 uzomfikisa la yakho. Yini uyela nawe emuva. Ayikho lo. Ayikho ke awubuyeli nebhasi ke mama. Yeah. Uzowokha. Usinukela ibottle store lapha uzomntweni ayibo. Nonyeka gogo makazibone. Hayi. Ila uyakhona. Ila uyakhona. Welcome mningi u50 rand. Uhlala khona. Ima uyafuna imali yokugibela? Angizwanga. Hayibo. Sayifuni. Uzobamba ngani? Ngizobona. Renta lapho kagogo wakho ke lo qeda imali yethu. Sokudlula somdlula ngikhuleka ngifuna. Yambona. Uyawazi abantu ekusaye eBree agitshelwe apha la. Uzobuza endleleni. Yambona ke. Uyiphethe imali mhlawumbe? Wena indaba lokungelingane intombi yakho uthi ngini ku100 rand. Nangithi manje ngifuna ukukhipha into zakhe lapha endlini. Ngifuna lo ngixabana naye mfethu ngoba unokungibeka isandla yabo lodwa. Angithi uthe niyahlukana namhlanje. Sahlukana. So ngeke ngimfuni angimfuni nje futhi ngiright ngaye. Intombi enjani ubunga ngayithola? Bese bakhona bese ngibabhekile kodwa manje ngisafuna ukuyikhuphula bese ngikhokha umoya mnganami yabo lonto ngihile bese ngihethile 5 years is too much my brother. 5 years mfethu. Wena ububekezelela ibottle store for 5 years? No nginokubuya ngisipanele ngaphandle ke mfethu mangibuya mhlawumbe ngihambe noma iviki mfethu ngibuye ngimama ibu alitholakala endlini. Abomakhelwane bayangitshela bangitshela indaba ke mfethu uthi umama busy nabo bani ke lapha. Cabanga mfethu ngiyahlekwa ke kasi ke mfethu. Njalo mangifika nje mfethu sekukhona indaba ezitsha ke mfethu abangitshela zona ngale mama. Kodwa 5 years usumude nawe baba wami. Hayi bro. Azifuthu. Skisi nje yami. Hayi mnganami bese ngithi ngiyathrowa ke lapha na kodwa kanjani ebottle store wena nishada kanjani e7? Mfethu. Kanjani? Mfethu. Mnganami umuntu akabhalwanga mnganami eish. Yazini. I know it's fine. It's fine. We welcome. Awuthatha ubafo. Welcome uzokufaka ebhasini manje. Khona sokwazi ukuthi sikhambise ngifuna lo simdlule simbuke. Ewokha uzoqombola. Yazi uyofika eBree. Sibonge bafethu. Baba wami. Mfake ebhasini somambisa welcome. Mfake ebhasini. King Ginger Cream de la Cream intwana nje yase King Indlovu bafethu. As you all know what we do it best. Kuzomela ngithatha my brother manje sim drive back home. Lishonile ilanga nawe futhi likushonela ilanga. Qhubeka nje ufebe uzoluza umuntu omthandayo. My name is King Ginger Cream de la Cream and this is King Ginger TV. Gcwala mangagcwala uzogcwala later. Take me home. Hey yo, boo! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyo Bambolino Stars. Welcome to Alexander Fool. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to inkinga usekhathele yesena